Yancane. Usho ukuthi nje ngoba nginengane nje mina emlazi kumele ngizame ukuthi ngiyilande. Hayi phela kuya ngokuthi wena ufuna ibe kanjani nanokuthi ikhule kwi-environment kanjani. Yabo. I-environment yasemlazi automatically into eyodwa. Hawu akufani phela indawo esikhulela kuzona amakhaya ethu. Indaba enkulu isegcekeni. Isekhaya phela indaba. Qala lapha ingane phela iba ilento ekhuliswe iyona ekhaya. Hey. Mangabe uzongikhulisa mina ngibukela wena noma kukhona into emboyenzayo mina umqondo wami uzokhula uhlukumezekile. Ngizokhula into engiyenza isicorrupt singaseko. Noma yini noma kuphi la ngihamba khona ngizohlezi nginalo yamqondo loya. Mangabe ngumfana ngizokhula ngenza lento leyo okhulu yenza kumina ngoba ngizobona ukuthi i-right. Phela ingane yenza into eyibonela kumzali ngoba yazothi i-right. Yebo Nambali. Usho ukuthi wena Nambali nje ngoba udayisa umzimba khona ukubona kwenzeka ekhaya noma okuhlobene nalokho. Mina ngakhula ekhaya ngireshwa kakhulu. Ngikhule ekhaya ngihlukumezeka kakhulu nge-rape. Yabo. So ngagcina sengizama ngisho ukucommit suicide. Okay, goga ngibuza ukuthi kwenzakalani vele because nasesikoleni sengiyaleka bengumuntu ohlakaniphile kakhulu hayi ngisaqengqeke vele ngishayiwe. Hayi ngikuzwa nanolimi lakho uyashibilika. Hayi ngishayiwe yabo. Hayi goga ngibuza ukuthi indaba vele kwenzakalani ngiyakubona ngazi ukuthi isuna nokungishalazela ngisho ungishalazela yini kubhlungu kuphi kunjani. Gogo wami ke bewumuntu open futhi ebengazi nje kahle. Ebengahluleki mina umama washona ngina 3 months ngizela umama Khizi. Umshana. Hawu khabazi. Gcwabe. Sibiside simajembelezana enhlamba phela letshena kubadaphunela. Mumbo omhlophe okhanya amasesiswini. Isitaputapho nolala nomnenduna vuka khwifila ngaphandle. Umshana uyaphila. Ngahle malume. Hayi ngahle impela. Kanti ingane dade wethu. Ya umagubhela nje wangizala wangishiya. Kodwa ngathi ufuze kwamkhizeke uyiqhalaqhala. Hawu kufanele la eThekwini ungasurvive kanjani mangasilo ngiqhalaqhala. Basofika thina amaqhalaqhala sikhombisa ukuthi impilo yasiflexible. Zipla. Okay, ngaphandle ukuthi siye deep ezintweni okwabhekana nazo ukudlonguleka kwakho indlela okhule ngayo kushiya umama omncane. Uma indlela obuka ngayo ubuke ku strong kunabantu abagcina beyibulala. Ize uthi nawe kwajika khona. Urecover kanjani ukuthi ugcinile umuntu esihlale simbone ehleze ehleka ungathini futhi komunye umuntu mhlawumbe owadlula through rape namanje okuyinto esalokho ihleze ekhanda lakhe. No into engenza ukuthi ngihile kahle I'm a poet. So everything I talk bengikhuluma ne-exercise lami. Just to heal myself inside. Bengakwazi ngisho ungena ku relationship every time even thiwa ngijabulisa ngocansi bengivele ngibone nje umalume nje ngobe njalo. Bengakwazi kwenza lutho. Ngijwayele uku-attend ama-open mics somewhere ngihamba ngaya ka-TB HIV ngathola ama-social work. I healed myself. I told myself ukuthi no, there's no way ukuthi I should hold we-past yabo. I just have to move on nempilo yami. Qhubeke nempilo ngiyitshele nje ukuthi no, it happened, should it was meant to be. If it wasn't meant, it wasn't gonna happen. Yonke into eyenzakalayo isuke nesizathu futhi kusuke kudala ukuthi yenzeke. You don't have to regret yourself. You don't have to ukuthi uyisole ngalokho kusuke sekwenzakalile. Kumele uyitshele ukuthi mina ngiqhubeka nempilo sekwenzakele. Suke sekudaliwe. You won't change it. uNkulunkulu usuke kudalile ngoba usuke nenhloso usukazi ukuthi ukudaleleni. Nami ngayitshela ngathi hayi ngiyadlula everything noma ngizwe ukuthi ngifikela ubuhlungu bengihlala phansi ngihaya inkondlo zami bhala inkondlo zami. Ikhona inkondlo odwa masidonselayo. Ekanjani nje professor waphela inkondlo zami mina ezothando. Ezothando. Cha khona nami ngiyimbonge nami. Kuye kube khona lenkondlo eyodwa ekuchaza ozizwayo mawuyihaya. Zingaba khona zibe ningi kodwa kube khona le othi mawuyihaya uzizwe ngaphakathi. Hayi khona vele. Awuyidonsa. Bamfake naye wangena tshiyo tshwaleni. Ebe yindoda emadodeni uswahlala ensizwe uqobolwayo. Eyinsimbi imile edoleni nina nxashana ivukile ingqoke phayini imbizo ophezulu
wathi mhlazane funge gomela wathi manami inkosi ngize ngalidedelo lwamukholo kepha ngilifukameliso kwesikhukhukazi bamfake naye wangena gym wamphikala ingokakhalini akathatha iqhude naye sesekelelekelela babemkhanda ngamatshe kwazise phela nguye bememezelelo ukuthi singayaphi inkosi uma singasuka kuwe ngokuba amazi ukuphila fumaneka kuwe kwazise phela kusibona bonke abawuthi inkosi abawulingena bamfake naye wangena gym lomlisi uphendukile manje uphenduka impisi isilwane sasendle ekhaya uphenduka usathana uqobo lwakhe umisa impondo ubhibhila konke inkosikazi ukhuleka kaphezi nalendoda imshayize imkhwife ngamathi dlala imponjana esuza umsikelele lenkosikazi naye wayengazi bamfake naye wangena tshiyotshwaleni uDangerous Chick the Poet imbongazi kaMagcwaba. Dangerous Chick. Yeah. Ngingozi. Mawungakalibona inyathelo ukuthi hayi dangerous. Ngeke uphinde ungibone. Ngawo yonke indlela. Baya. Mfethu yazi uma ngikulalele ngathi khona la engingakuzwa khona. Mhlambe useke wangizwa khozini. Yeah. Ngilalela kakhulu inkondlo. Indlela ohaya ngayo ngathi khona lapha engingakuzwa khona. Eduty awukaziwe kuiPoetry Society. Ngaya ICC. That center. Yeah, bengijwayele nje ukuhamba ama open mic kakhulu. Hey. Uyabazi osindiswa? Ngiyabazi. Osinqazu. Ngiyabazi. Oxoli. Hawo. Ngiyawazi lawo ma poets, it's just that life took me where I. Uyamazi umxolisi imtshali? Bengamjwayele ke. Hey. Uyamazi MP Mkhize P? Awu. Na kanjani ke ngamazi? Uyazi uba no. Muphi? Uyadelela kanti. Oh, yena nto othi wangazi kade wangazi. Mbalo usikhotheni mbalo umdalo wakho sengikubonile. Kanti usikhotheni umdalo wakho? Ngiyakwazi. Yeah, but injalo nje impilo bethu yabo. Kodwa sengibonga kona sengiphumile ke emphantweni yabo. Yeah. Awu manje ngakusasho ngisho bathuka ngisho nababangani bami sayibo wena. So wakhalisa abantu abangaka lezo inyembezi zoyisula kanjani ukuthi hayi sebeyibona nabo. Sebeyosala beyisula. Khona bangena amafoni ngenxa yethu. Khona bangena wallet. Khona ngazi na uzofika thina ekhaya uqulu wallet onkambe neID necard nelicense konke ukuthi hayi mawuthole lento oyifunayo. Usuke engasafuni ukukuneza lento oyifunayo. Kunzima ukudayisa ngomzimba. uNkulunkulu ngathi wayekudalele ukuphilisa abantu. Kodwa manje kugcine ngathi endleleni yakho usukhalisa abantu. Hey yabo nje lento ivele vice versa uNkulunkulu yakho. Lenza lokho ngale kwemiyalo yakhe abuya. Futhi kuyiqiniso impela uSathane wenza akho konke okusemandleni untshontsha abantu bakaNkulunkulu. Kodwa uyahluleka. Ekugcineni kugcina intando kaNkulunkulu. Uyahluleka yabo. Gcina yena. Wahluleka ukumlinga ethi akayiphuse entabeni akenzene into wahluleka so angeke sayikhuluma indaba yakhe. Sezama ukwenza thina nje uSathane kuphela kodwa ngeke ngoba phela siyazi ukuthi where we come from where we go and what we want. Skin texture sakho isikhumba sakho kubonakala ukuthi uhlala emgaqweni. I make sure ukuthi ngiyageza. I make sure ukuthi ngiyagcoba. Perfume egcotshwe mina mhlambe ngeke. Wayilutha phi kubantu owamlutha? Yangilutha. Ulilutha. Yabo nje mase sifike ematrackini emedeni siyagrosa ematrackini siyagrosa. Sike sakhuluma indaba kuyimina wena uwendo ukuthi most yabantu abathenga umzimba abantu abaganile. Yeah. Wo driver bamatekisi bayawakhipha ama ring uyibone lapha ku dashboard uqoqe indawo. Usuke ungayiluthi kani kuze uzofika inkosikazi yakhe. We ihlo lakhe lilapha ngishenza ulapha. Vele ubonza ngisaze ngithatha yona ke ifoni kunani. Umxole. Uzomfonela unkosikazi wakho uzochaza. Ngambili abantu abashadile bahlezi kuhle imost nje ibona vele abathenga umzimba ngoba abanye babo basuke bengajabulile emakhaya. Ababajabulisa abantu besifazana uthi bahlala nabo. Mangabe usushadile phela nomuntu ngeke uhlezi wenza naye ucansi. Abanye bathatha ngokuthi awu kahle baba kaSibanibani sesazi saba nengane usangifuna. Hayi akuyike ngalo. Ingozi leyo. Ingozi ngoba mina ngizofika ngifike ngigijime. You glide. Ngifike ngidlale yabona ukuthi ayibona ngusilenda bo. Abe siyayikhipha iphosa ku dashboard usekhohliwe ke makaSibanibani. Usekhohliwe. Maye lapha ku dashboard usuke usulapha ku dashboard sekuyimini odlalayo la. Shiya
ngishiya nje ukuthi ngisuke sengimkhalise ekugcineni kodwa nje hayi usuyajabulile abakwazi ukuthola injabulo emakhaya abantu labo kufuza ngabe ibona ababajabulisa agcina sekuyibona laba bangabagculisi ungabayala ubathina abantu besifazane abaganile ngamadoda khuphula amasokisi lapha emakamereni niya kulokuliza nama-tray namaduku ney'khafu i-tray alambe nokudla kwasekamereni so that you can keep your man happy noma kuthiwa usedrobheni wenzani yabo nje ukuhlangane nomunye udravetha ifuse yagwena uba uthe uzosidayisela ingquza la hamba la uyilona kosuke esuthi-ke loyo usuke esuthi mayiselambile uzombona tata umorodoke tata umorodoke eza ney'mali ey'shodayo usuke bese uyamkhumbuza ukuthi hawu thini kumina hayi wena ifuse kusuka la goduka hambe ekhaya ngixoshe yini ekhaya bathi uzosidayise usuke esuthi-ke loyo na asisho ukuthi ningabajabulisi phela kakhulu khona ningena isiqede nomsebenzi shuthi lento abayenzayo badala amathuba omsebenzi kahle kahle yabo la emhlabeni sengibonile ukuthi ziningi indlela zokuthi siphilisane makuthiwa siyaphilisana indlela engiphila ngayo mhlawumbe yamphilisa omunye njengokuthi mina mangakhumuzi mina ngizosidinga isisebenzi emzini wami ngithi sengivulela omunye umuntu amathuba omsebenzi sengiphilisa omunye umuntu sengishintsha impilo yomunye umuntu yabo nabasuke bengayitsheli kanjalo kodwa kuthina at least we can survive sometimes sihlangana nama-challenges khona uzokuthatha ngakukhokheli khona uzokuthatha afika kunqumo khona uzokuthatha benza izinto ey'ningi kuthina khona uzokukhokhela usulibambile idradi uthi ngiyonkanti nalo la avele athi letha imali yami hawu ngiletha imali athi angikuzwanga hawu awungizwanga kanti uzela ubumnandi lana wena manje kade sengikhipha iqopelo lami lonke ngaze ngayenza nama-women on top zongithatha ngizanga sengikhipha unyawo lonke ngayitshela athi hayi khipha ikhondomu vele yabo khipha ikhondomu bambe emfazini wakho usuyayikhohlwa ukuthi imingcele yakhe iqala sibhekana iy'ngqinamba ey'ningi kakhulu mina ngayitshela ngathi hayi mina bengihlupha kakhulu ngiboshiwe safika lapha eJet sashaya isikhondayi namantombazane sawatshaya sekuseya sinamadoda amadoda ethi washiyeleni shozi mayikhethela sayikhethela amadoda ethi washiyeleni ngaphandle sokwenze njani kuyaphoqa ukuthi senze kanjalo yabona sayiphila impilo yasemgaqweni sayibhema iwunga yabo ayistrive ungaka iphela uvala-ke iyona khipha isikole hayi no mbala ke siyiqale phansi siyibuyisele emuva lento le mbali professor lo sikhuluma naye ubani wakabani ukhulelephi ufunde pha amabanga phansi njengoba usho nje ukuthi wena ubumfundi ohlakaniphile nengicabanga ukuthi abantu awufunda nabo lapha abakhona bangakwazi ukuthi ula balindele ukuthi mhlambe useyindaweni eziphezulu usebenzisa ubuhlakani bakho khona ubani igama lakho ukhule kanjani egcekeni ekhaya nokubalula lento ukuthi ugcina udlonguleka kwenzeka kanjani usithola kanjani ususezandleni ezesitha ungasakwazi ukuthi ekhaya uphenduka umakoti ekhaya uzelwe zonke lezo zinto ezenza kanjani mawungakhandela umbukeli isithombe since umuntu owumbhali ngicabanga ukuthi umuntu ozokwazi ukusichazela kahle aphandle ukuthi ngikuphazamise nangokuthi ngilokhu nginezinto engiyibuzayo mina igama lami ngumbhali ngwakaNgcobo Sibongo ngikhulele la eMayville singoda ngazalelwa kaMashe Polyclinic ngizalwa uMamkhize Ntokozo ngo-2004 ngomhla ka-4 August ngisasemncane ukuthi abantu nje bayitshethi ngumuntu omdala ngoba phela izinto engizenzayo kodwa nje hayi ngisasemncane izimo ziyamkhulisa umuntu bethu sothi la emgaqweni sayikhulisa ekhaya ngikhulele la eMayville isimo siqala khona-ke la eMayville ngifunda la Insimbeni Primary School la engaqala khona ukuthi ngidevelophe ngisho amathalent ami epoetry ngibona ukuthi no I have this thing ikhona lolu singa lokuba imbongi okay ekhaya ngikhule nogogo ngakhula nomalume ngakhula nobhuti wami omncane bese bawu4 ingane then bese ubugogo uSibungile Ngcobo oshadele kaZulu semlazi kodwa manje okuyena umuntu ongikhulisile wawevuka nami noma kuthiwa kunzima kanjani noma sekufika khona izilingo nami sengihlupha sengilethwa kuyena ngihudula amaketanga ezongisayinela ukuthi ngiphume kodwa athi hayi yami angangilahli hayi ekhaya ngikhule ngihamba isikole nje ngingane right ehlakaniphile I didn't lack anywhere and futhi ngangihlonipha kakhulu ngasifuna lento engiyona okay khamba isikhathi ngifika ngifunda ugrade 4 that's where I started
ukuhlukumezeka ekhaya umalume seqala igama lakho Nqobile peace ushayela ama-Uber wase-Mayville Kunosikhothe lapha eMayville. Mayville nje ubona ukuthi kuthiwa Marikana ukuthi hayi abantu bakhona balungile uyabona nje ukuthi hayi akukho right ku-corrupt yonke into lapha ngisho abafundisi badayisa ihunga lapha umfundisi uthe phuma esontweni nje abephamisa ijazi abekhipha ibhomu ngaphansi ephaketheni bedayisela yabo leyo so umalume waqala ngathi ngibuye esikoleni the other day umalume nje bemuntu ongangisolisi bengikhululekile ngaye because I didn't think ukuthi ingane kasisi wakho you can Ifana nengane yakho mfowethu. umalume is like a father umalume yena umuntu engathi mangishada amkela inkomo zami mase sengishada mangabe sengikubuka lapha emsamo zokubuka kanjani lesi silonda leso wasakha ngaphakathi kumina noma kuthiwa siyaphola kodwa isilonda siyashiya isibazi mase kumina kunzima ngisho ukuthi ngihambe ngiye ekhaya ngiyafisa njengoba ku December ukuthi ngigodwe ngihambe ngiye ekhaya kodwa angeke ngize I cannot face even umama ngabe ngicombe kuthiwa ngimtshelanga I told her everything so kwathi nje sengibuye esikoleni the other day bengumuntu obenza ama sports so bengumuntu obemkhulu futhi nangomzimba shiya ngisesayidlula ama drugs so bengitshela ukuthi ngibuye esikoleni ngigeze umalume ebuya after mina uthotha ugogo khona so the other day ngabuye ngekho umalume afike endlini athi yangize ngikuthola uwedwa hawu ngempela yini kwenze njani athi hayi ungabusagqoka vale isicapha hayibo I was surprised and I was frightened and I was so scared it's just that ngi-strong so wavesana suka kwavala isicapha wangibamba ngiphosa phezu kombhedi I tried to fight him I don't want to lie I asked myself ukuthi how ngoba phela ngithi sekhaya nje lana so how am I telling ukuthi ngijiye futhi ngibe intombi ngamalume uma yena ke lo muntu lo angishiya kuyena ezandleni zakho uthini kufika kanjani nje kuyena mangabe ngibona ngifika lokuhlungu okay fine it happened kwafika ugogo I told her she didn't believe anything came out of my mouth okay but I kept quiet kwaqhubeka futhi kulokho kwenzeka kwaze kwafika isikhathi sokuthi ngiyaliduba ikhaya ngiyahamba but that's where she took it serious ukuthi hayibo mina ke ngathi ingane yantozi iyahamba manje la ekhaya kanti kwenzakalani hayibo usebhema ama drugs hayibo usehlala hayibo ulapha edrobheni hawu wangilanda ngafika ekhaya ngamtshela ngathi no ngangeke ngize ngihambe la ekhaya kuthiwa wena umuntu omdala engakhalela kuyena wangisupport because ngangeke ngize ngisuke ngiqamba amanga I had all the evidence and all the proof ngomzimba wami wodwa yabo okay it's fine ngihamba ama counseling it didn't heal angifuna i-counseling I mean I believed ukuthi ayisize counseling mhlawumbe iyasiza ngaleso sikhathi emqondo mina because even ekhaya mekwekwe spoon keqe thuka mina kuqala kwase kufana nokuthi nje yabo angazi but wahamba ekhaya waduba ekhaya yabo kokwathi asimbophe ngathi mina ungalivula icala nginankinga but I think ngabe kwenzeka ngalo yanyaka wenza ngawo so akusasiza ukuthi uthi asuvule manje it's because you know ukuthi I seek evidence okay ngabosha icala lami lokuqala ngaqala ngakudlwemba ngaboshela shoplifting I was underage kadedelwe esandleni sakhe ngamtshela ngathi indlela okhulisa ngayo ingane noma indlela dethami sitshaliwe lesihlahla osinisela ngayo sikhula sibile into ofuna ukuthi sibe yona wena nami kuthiwa mhlambe wakwazi ukuthi lokhu nginakekela njengembali yakho wangavumela ukuthi ezinye zamahlamvu ami achuthe kashiswe yilanga wanginisela kahle ngabe ngikhule ngabe lento lengangifuna ukuba yona you killed my future ngiyacabanga nabanye abantu abangaziyo bayathuka nje mabe bengibona because they think maybe I'm too far or maybe I'm way far ngabe I know that impilo yami will be so far but yeah it's not the end of the road I can still reach where I want to reach I can still reach my destination idakamizwa indaba zokubhema into eqala kanjani ohlangabezana nawo hlangana nalentombazana ethu ayanda la emgaqweni yabo waphuma ekhaya wazohlala emgaqweni ungabhemi ihlangana no ayande lokushini egci emgaqweni ekhaya ngithi ngiphuma emgaqweni ngihlangane naye ngishisa ugwayi yabo ngicikwe izona izinto zasekhaya okay ushisa ugwayi
futhi wena usuvela ubhema ugwayi. Ngangakwazi ngisho ukubhema. It was my first time holding a cigarette. Nganguphafuza ngangakwazi ngisho ukubhema. Athi yena ayibwaza umusho ugwayi thina sokubhema. I gave a gift and said awazi wamuhle futhi yazi ngikwazi ngala ngithi naye ngikhona ukuthi ekhaya ngiyavalelwa. Ekhaya bengivalelwa. Professor, I think bengivalelwa because I didn't have to go out and tell people about what I'm facing. So everyone mangiphuma ubehleze hayi ingane yamabali yani. Hayi mangiphuma mangesikoleni nezingane ngibuye kade isikhathi ngene ngase ekhaya akungene isikhathi esiright mangene isikhathi esirong ngiyashawa. Okay. So ayanda ngibuza ukuthi uyabhema kantini ngithi mina hayi ngibhemi kantini. Athi yena hayi mfethu ishaye mhlawumbe uzoba right kulento ngiyabona ngoba awukho right emqondweni wami. Kanti leli dama liphethe idama lewonga. Ngithathe le dama ngishaye ithuphuli lingixaka ngijwayele lento. Athi yafuna ubomngane wami mfethu singaba bangani just to distress yourself usithathe walk yabo then ngizobuye ngikubuyise. Ithi okay some say Chesterville ku road to sifica abangani bakhe abawu2 ababhema abafana umthunzi sincadu nomthunzi usikhilile babangani oyedwa kodwa usashona. Fike bashuke lenkantini ishukelwe emva kwendlu. Indaba lenkantini ishukelwe emva kwendlu noma kuthiwa ngibhema kodwa ngiyazi inkantini hawu cha isingazi yogoqelwe emva kwendlu kanti basuke bevuvuzela ama-cats. I didn't know anything. How ngempela buye lensanga isibheme. I started to realize after 3 days sengiyaqala sengibona umzimba. Mangivuka ekseni angibuyelanga ekhaya. Ngalala eChesterville sihamba sayemon eSeaview kwamanye ama-Nigeria ama-drug dealers ubusuku bonke sabhema ama-drugs. Sisebenza futhi ezibhizinisi nayo ayana. Hayibo angishiye khona futhi eSeaview ngicine ngiyibuyela. We had money, we had drugs, we had phones, we had everything. Ila iqala khona impilo ngibona ukuthi imnandi. Okay, after 3 days ayibo why vele mangeke ngavuka ekseni mina umzimba wami ubuhlungu kanti seqala arrest. Sengiyazama ngicobeke. Then mangabe ngiyakayanda ngifika ethi ayisha idam lenkantini uzoba right kanti uyazi ukuthi kusiye kuyiwunga. Athi shaya inkantini uzoba right. Angishukela nginikeze ngishaye. Kodwa mengeke ngayishukela mina ngingedwe ngeke ayakufani. Alishayi khona. Alishayi. Kunalokho ngivele ngibe worse. That's why I started to differentiate ukuthi no there is something wrong ngale nkantini. Then the other day I walked on her esalivuvuzela. Ayibo yini manje? Kwenze njani into efakayo? Boyfriend yakhe angitshela fethu umbala fethu ayanda fethu ubheme iwunga yabo. So fethu iwunga le ayifaka lapha ensangweni yabo. Nawe futhi usubhema yona. That is why uzumzimba wakho babuhlungu kanje fethu. How can you kill me fethu? Yeah, it's like I was killed ngiphila. Ngathi ngingazizwa ngathi ngiyafa ngiphila. And I cried a lot saxabana. Naye wagcina ebaleka zala edrobheni mina ngasale lokushina I survived. Even engibona she gets surprised because yena wayetshethi mhlambe ngabe sengifana nabanye asebeze ba yabo abanyusa kwethu mhlambe asebengazi ukuthi ngeke baphinde baze balungiseke sebe beyond repairs kanti ayicha basazoba right it's not the end of the road lento iphuma la ngaphakathi. I-shoplifting ubanjwa kanjani ubuyenza kanjani? Shoplifting yabo nje lezi igroup zakho professor elokishini abantu abanazo most bebeyithola ngabo ama-duvet cover ngaphuma kanjani ama-duvet cover u-success store. Hey professor shoplifting ePavilion Mall. Pavilion Mall i-arrest yami yokuqala aphuma khona. Ngobe bengiyana nophepha bhek wasewulweto empty ngu-full sheet. Hambe ngeka home. I-shoplifting ngiqala ngeboyfriend yami. Ezinye izinto ziqhamuka ngabo labantu esihlala nabo uyabo. Ibona abagcina sebeba nomthelela nabo kwezinye izinto yabo leyo. Enye into usuke ungayazi. Naye afike nowakho umqondo naye ede kulokho nakho. Boyfriend yami uthulana eChesterville yena ubenze i-shoplifting. So uthulane behlezi ehambe yophanda. Hayi ayikho into angabuyi nayo uthulane. Mangithe ngiyayifuna. Ama-necklace aselovisa, amacici, aba-jewelry nje. Ama-duvet cover, into zokugcoba, ama-body wash, ama-body lotion, everything. Ama-water bottle. Hayibo, ngixake ukuthi lezi zinto ithola nje the other day athi asambeni. Usene burning order yasePhava, maye ngena nje ugadwa ama-security. Vele kuthiwa nje all you need. Thulani is on the premises. Kayingene naye kanti vele uyodrayisa ngami. Sambeni sephepha
Pep Home. Mafika yabo masifika kula kwi-draw. Yeah. Ngeke ngiloko ngithi ngizothi esikhwameni. How? Here ngithatha isikhwama ngesiphathe mina. The other day kufika usuku after nje isonto mhlambe egula. Asikwazi kuyophanda siyabhema. Ngivele ngivuke mina ngiqonde khona ePhava. Ngifike ngene kaninzi ngishaye labo chocolate abawathi abakhulu. Bengazi vethe Chesterville omama bakhona bayakhokha bayithanda futhi izinto eziright. Ngiphatha ama duvet cover bese ngishaya lezi igubhu lezi zama hot water bottles ngibuyele lokushini. Kanti kuzothi the other day ngivuka ngingayiqaqi roast umqonda uqaqekile udungekile ngivele ngihambe ngiyobhayiza ePhava. Let's stay. Ngithi ngene ePhava ngifike ngishaye kulesitolo. Kanti ubhuti wakhona ustock impahla ngibuka lapha phakathi nempahla. Sengiqoqile ama air fresheners leso sitolo sasihotsela kita ngangadayisi. Khona indawo egubhu khona ezitsha yabo nje ngilokhu ngithe kanje. Sengikhohle na ukuthi isikhwama sigcwele. Umqondo udungwe arosta iyibhadi. Yo iyibhadi. Athi lo bhuti sorry. Ngibhekana. Lithi mina ngibheka ama air fresheners. Athi amsholo phepha phekoko ogcolo uzokhokhela. Kodwa lapha. Hey. Isilime simina nginokuthi sithulu lezi. Siphuma. Because vele uboshelwa iproperty, stolen property masole kwena. Mina ngiyaqhubeka ngiyalayisha. Ngithe sengiyophuma ngomnyanga athi sorry nje. Usengilinde vele ethili nje ngasemnyango ngidlula kubona athi nje sorry cela izila. Hey sekuseni mina oqala ngiyaphi vele esitolo kusastokwa impahla kungakafiki umuntu. How athi lo bhuti cela ukubona isikhwama sakho. Zonke lezi zinto izinto zoyikhokhela vele anginamali cabanga. Athi ngicela mayishawa lapha azithi 800 or 1800 and something. Thiwa zikhokhela kwabe kubizwa security was like I'm dreaming ngabo mangabe vele ngakhala ngathi awu kodwa thulana. Kodwa ungisa. Ayi security lengithatha lengise controller. Fike control room, camera room, ngikhonjiswa ama footage. Ngibhaliswe kulindwa amaphoyisa mina ngijethi the first time ngaboshwa the second time ila ngiboshwa khona ke sekufika leli bhuni elide I was like I'm dreaming ifika le bhuni lithi where is the suspect it's sekubela futhi suspect ngithathwe nganjiswe eWestville police station afonela uma ngathathwa ithupha masuthathwa ithupha ke suke sekonakele usuboshwa awu suke usuchajiwe usuyisiboshwa nje ngalendlela ukuthi mangiyofuna umsebenzi mangifaka ithupha zami kuyavela ukuthi kunamacala mangaka so kwesinye isikhathi ziyasuleka zona ithupha so ithupha ziyayimosha kakhulu impilo yomuntu obangisuke ngeke ngisakwazi ukuthi ngisebenze imisebenzi esile because amacala amasuke ezovela wonke wathathwa waboshwa ngaboshwa makufika lapha eWestville police station unangaki una 17 hayi kahle ukudlala ngathi wena awunawo 17 kufonela uma so wabona gogo njani yaphila yebo sibine ngane la umbali ngcobo hawu kodwa leyo ngane hawu ufela washo njalo khala kangaka hawu kodwa leyo ngane usenzeni ke manje hawu gogo uhleze gogo la eWestville police station bengazi ngoba mama thiwa igogo zimletha lapho kwena uzomsayinela ngoba manje usasemncane ngesikwazi ukumbopha kodwa somdithena noma 24 hours yeah just uthi simfundise isifundo okay the second time ngaboshwa kaze ngagcina sengifika le mangifika lapha kuphilwe enye impilo mangifika nje nabo bayibonela nje yabo angifike ngime ngokuthi hayi ekuse ngisiyona impatha mina ngisiyona ulatha nje wentombazana ufike ngibachaze ekuse ngeke nize ningitsheleke yabo leyo nto ngizobatshela nithi ngazongitshela amane nonke nizwe ngami 6 nango 7 hayi ngifike ngibatshela ke nangempela amantombazana abone ukuthi hayi lo ngeke ayakangeneki kodwa kuhamba isikhathi hayi kuhamba isikhathi agcina sengijwayele yimina owayenza abantu isikhondayo ayithina isikhondayo hayi mina ngangeke ngize qondo amohlezi icabangela umuntu wami kwami kodwa ngathi nje ngahlala nje inyanga eyodwa just ukuthi ngifunde isifundo ngathi sengiyaphuma arresta ngisenawo kodwa first day ngiyathela la eminyango
into yokuqala engayenza ngawuthi ngikebusule ngaphinde ngabhema futhi wabuyela kwaSathane ngaphinde abuyela kaSathane njengoba namanje futhi sengiphumile kade uboshiwe futhi bengaboshiwe ayibo ngikhiphe mina ngiphuzume entadule uphumile angisabhemi mina sengibhemi rock kuphela hayibo iwunga ngibhemi unqoba uSathane phela mawunjalo angisayibhemi ngoba sengiphuzume entadule bengi-attend emibili sengibhemele rock kuphela yona uzoyiyeka nini ngoba nayo iyahlupha anytime mangithi nje ayifuni nayo futhi ngizoyiyeka but la ekudayiseni ngomzimba khona ungena kanjani imiphi imikhubo oyigilile khona ngoba uyasho ukuthi wenda ubegudla nawe kabuhlungu kabi yabona ekudayiseni umzimba nje ngangiwokhela nami lapha kanti angikwazi road ngibona labo sesabaningi bami emgaqweni nje ngiyiqalekele wasisibameleni lana ezinto ezifishane wona abafana belo kube ngibiza yibo kwenze njani manje ngabona hayi ngeke ngathi ngifike emhlabeni wabaronki ke manje hayi ngeke ngize ngibize enye intombazane engaziyo ngixoxe nathi ayibuyise emphantweni nje la bethu siyabhanda la kuphantwa kanjani la hayibo kudayisa umzimba am I ready to sell my body hayi I can do anything to smoke ngitshela kanjalo ngangigqoka ibham shorts ayitshela ukuthi ma Rose you fit anywhere asibangene hayi first client nje elangithatha la ngikhokhela 100 rand okay ngihamba ngawubhema ngaqhubeka futhi ngayiphantela nje the whole day the first day ngaze ngahlala kwezinye indawo futhi zama drug house isebenza kufika ama smokers yabo sengihluphile kakhulu there is this other day nje ngithatha umunye uguy ngisemzini wakhe ngithatha ngemoto uguy angifika lapha emzini ngibona ngoba nakho imoto isijoin ibridge selishintsha amabhodi amagama ngithi mina kanti ngiwapha sive siye ngojenini athi ena chaza emzini wami uhlalaphi athi ngihlala ngala ngakobhayhead ngakobhede athi yena athi kodwa uyadlula ngathi asihamba okay sifike emzini wakhe ngithi noma ngene emzini wakhe ngithi hawu ufike ekhaya la sengibuke yonke into ngifike ngithatha ishower senze ibhizinisi mangithi mangabe sengineza imali futhi wayenesitshe esingaka hayi lokho efaka kusona imali amawasha akhe mangabe selala yonke into ayibo kwala ukuthi ngisibone uSathane wama ngenyawo wavuka uma ngenyawo arosta athi ngiyasifuna wayesifaka lapha edrowini shuthi mina ngangiphuma eshaweni ukuyogeza ipassage ngithi mangithi uyashafa ngathi ha ngayithulela ngempela senze ibhizinisi siqede yabo mangabe uyiphanda emphantweni even thiwa ugqoka ibhlukwe lakho usuyazi ukuthi amaphanda ayachobana mina ngakukhipha ifoni no lethe ephaketheni izandla zami uyibona kanje kodwa uthi usuqedile uthi izandla zami zikubambile la ebusweni kanje ngikuya ngibuka kodwa uzothi uma usuqedile uthi hayibo phone yami wallet wami awusekho ngisebenzisa inyawo zami yabo so lo yakayilo yasenze naye ifoni ngayidonsa ngenyawo ngayiphosa ngalanga kumina ngayithatha ngayishafa ngayicisha siqede mase siqedile akana kulo muntu unamafoni vela awu2 siqedile athi yena usawushaya ishawa ngithi awu thanks God hamba baby ushaya ishawa sithanda ngihambisa kodwa baby ngihambise dari sekulate wathi nje ngiyena kwezoqala manje ethi kabe ngisivuya ngayishaya yonke ngifuna uqamba mangishiyanga lutho lapha ngaze ngakhohlwa na ukuthi neyami yokungikhokhela izophuma la yabona ngamtshela ngathi mina lesijabe ngisibonile yini useyabuya eshaweni ngicela imali yami mfethu leyo uthe uzongedela yona phela ayiride wena yibo ngiride kamnandi kabi la ngicela imali yami tip yami uthe uzongedela yona uyashintsha uyahlina futhi iclient angimele likujwayele kabi athi yena hayibo mfethu imali ebilana nje yithi mina ngibonile yini athi hayi ngalesikhathi useshaweni ngifakela athi nawe uyasho bengiseshaweni ngiyibonanga so you can awukwazi ukungibuza into engayibonanga ngicela imali yami soxabana futhi futhi abantu akufake emotweni sami segarage afika withdraw imali wayengithembisa 1000 nge-all night anginikezele wona mangifika la endle angisafuna ukuthi ungehlise ngakhona ngishiye khona la sengifuna ukwehla wathi ngehlisa ngathi mangibala ithi 3800 plus nale yami it was 4.8 ngahamba ngayi drug house ngafika ngabhena amaphoyisa
ama-security lawo bani angeke ngize ngibasho ngamagama enkampani zabo ayasithenga bayawacisha amakhamera bayawacisha nje amakhamera bafike kahle athi isilepere koza la okay ngiyeza athi ngisacisha ikhamera cisha ikhamera emotweni nami nje khona wakwangithenga sana ipaki ngathi mina ngoba uhamba ngemoto yomsebenzi abakubonini wathi no ngicishile ikhamera ngathi mangathiwa ngene incoming manje ngenze njani ngoba mina ngeke ngehlela ngangiguqilanga futhi singihamba nawe ngesilapho athi na ngeke kuze kwenze ngoba vele ngiyazi ikhathi zokuba busy amaphoyisa amanye kuyenzeka futhi nawo ukuthi kube khona lapho uthole futhi telefoni phela nabo babantu shika nje le uniform abayiqoka kunabantu abanokuthatha abantu abadayisa ngomzimba beyobabulala awucabangi ukuthi lento oyenza kulomlisa ezinye zezinto ezenza ukuthi bebulawe izona vele kodwa uqinisile khona izinto ezinjengalezo ziyenzeka futhi nami vele lento engangiyenza if kuthiwa wayengijikela nje endleleni ithi uzoyikhipha le mali but sometimes khona la obuye nje umqondo unembeza uphele uyasiphelela unembeza thina abantu ade sidla ama drugs mawubhema ama drugs ngisho nami sabhema ama drugs unembeza fuck awunendaba uzobheka nayo into mangabe sifikile kuwena ukuthi uzoyicabanga ukuthi mangenzeka ukuthi hayi ubhekana nayo mangabe sifikile ukuthi okay sekwenzekile sengibhekana nakho into kuzucabanga ukuthi mangenzeka ukuthi lo muntu avela ngijikela bani ngivelo zakuthi abathatha sime nabo kanje sizwe kuthiwa utholakala epaka enqonini hawu ngempela ingake ngabuya ngizoqhubeka futhi seqhwayizele thina asinendaba kodwa mangabe usubona ebo nenye intombazane engangime nayo yathatha ubhuti mangabe sisukile usiyasho lo munye ukuthi hayibo lo yabhuti lo yazi le moto yakhe ukuthi uyazi ukuthi intombazane ayibuyi ngithi ngoba wena umbonile ngena kule moto ubungamtshela ngani ngoba mina ngimazi wayiyeke ingane yabantu la ngempela athola le paka enqonyiwe lapha phezulu ngase garage BP ngathi mina bethu yazi kodwa you so heartless wena isiphi isigameko sesakwehlela nje mhlawumbe khona emphantweni benginebhadi lokungakhokhelwa nokuphucwa imali wena sengitshelile ukuthi mali yami le 100 rand athi ugayi nje cha ubuyisa imali yami yini ngathi manje sebethe siqedile usuchaniswa singitshotha athi bethu uyabanda ngiyabanda yephethu uconga ubuyisela imali yami ohle futhi emotweni avela ayidumise ngempela imoto ayisuse kancane futhi sicapha kuphusha thatha imali yakhe sekaningi ngingakhokhelwa futhi yona into yangibasela kakhulu ke leyo yagcina singenza ukuthi ngize ngithi no enough is enough fuck ngiyayeka yona ungakhokhelwa kubhlungu ngoba usuyitshelile emqondweni ukuthi uyokwenza into ukuthi nokuthi usubudgetile ngemali yakho athi umuntu yazi imali yami bila hawu omunye athi ngikunikile unginike nini ngabe ngifunelani athi hayi angazi ngikunikile mina imali yakhe abeqoke ehambela noma bethi phuma futhi emotweni yakhe benginama bad lucks futhi uthotha ngikho endlini la ngine backup khona la kwamanye amantombazana uthotha sisepaki naye ngeke ngikwazi ukumgolonzela because usengenza noma ibusiness lenzelwa ngisho phandle hayibo anyway mawufuna le mali mawufuna ingoja iroom yakhokhelwa uzothi umuntu hamba nengojini if engayi afford lodge uzohamba nengojini makudlula abantu unisenze ibusiness kanjani ebusuku ngisho emini futhi uzovula isicapha semoto ngime ngala kusicapha semoto odlula uzobona wena umile ngathi uyachama enye impilo le it's a very hard life enye impilo lemshana uthi uwendi lapha kade nigila abantu nibacontsisela something la kuphuza khona ungayibizi ngegama leyo nto leyo ungayibizi ngegama lento econtsiswayo ikuphi lapha nawo bomba khona abantu nayo contsisa ngoba khala ukuthi nike nithengwe ngisho nga2 niyokwenza yini kuthiwa yini threesome ngingayenza lokho manje lo mkhuba hayi malume usukucabanga imali usubuke le price ayishilo usengisho lona kuswe wena ezokhipha iprice ke kanjani awusichaza la uthathe nje umbukele ekhaya umbekele nje ngomqondo nje ayibukele ayibo siba uthula mina nawe angithi samantombazane siyahamba seclubini noma mhlawumbe khona la kuphuza khona ama drinks siyayihlalela or mhlawumbe usifica siyaphanda emgaqweni ufika usicele soba u2 okay lento le vele sisuke siyiphethe
Sihlezi vele siyiwasha ukuthi hayi mase yabo mase sponsor ngathi ongqista 2 drops uzolala uzolala 2 drops uzolala yabo ngempela mangabe sebebona ukuthi hayi plus inja yami vele wendi mase sengibona ukuthi hayi sengiyahluleka ngithi hayi wendi I will take it from there. Take it mama. Intambo ngibekela kuwena. Mase sesihlangene ngisho ngathiwani kushikisha ufuthu. Hawu ngeke usuke sekuvala mase sathi 2 drops uzolala sizoyitika sokwenza noma yini uthanda ukuyenza. Mawusithatha vele soba u2 uzofika ukuthi ufuna i3 sounds it's okay. Masifika lapha lodge noma isendlini yakho most of the times siya recommend ukuthi sibe sendlini yakho ngoba siyasazi ukuthi siyokwenza umkhuba yini. Asifuna ukuba selodge. So sisiphuma umama waselodge athi hey lo ntana emshela helele. Hayi ngcono sikushiya endlini yakho usafe sami. Masifika la endlini yakho vele nawe uzofika athi hayi boss lepera ningithatheni phela ngifunde kanje mhlawumbe ngizonikeza 2 blocks noma 1000 izivele sibuke nomngane ukuthi eish futhi ubomvu lo manje sithi siyambuka lo muntu clever mhlawumbe omunye uphethe ngisho isibhamu buka i-risk esithatha maye ngakubamba uthi nje siphuzweni sakho uzothi wenzani kuhlakaza ngenhlamba uvela ubona ukuthi yabona nje obephethe ngisho isibhamu ayikho esizoyenza ukuze sikwazi kumele sigcine sifinyelele lapha emacontini afike nangempela umuntu wakhona simthathe simenze kanjalo iservice yethu simthathe simbeka avela akhohle nawe ukuthi uphethe off elele Mnganami ngale nkathi mina ngenza la ama client most of the times mangabenza ibusiness awavala amehlo uzoyitshela sabanjwe yena nti subanjwe yimini uyitshela sabanjwe mina nti subanjwe yena agcine didisekile udume ekhanda hawu kanti awusesibuya khona obvious vele sicela ama drinks endleleni save ethi cosithenge lapha masavana uthumbethi wena uphuzana hayi mina zoyithengela noma yena again Meke wathi nje angiphuzi plan B mngani singaze sifike endlini ngaphela ngiyesize sibuye silambatha alibuyi lilambatha hayi nakanye alibuyi lilambatha uzathi nje seyifakile obvious mayiqeda bese ngiyamvusa mina hayi kahle phela dala sazohlala nayo isikhathi eside kabi la le text amasipho nje si relaxele kancane nathi sibe sibhemela kanti siyazi ukuthi siyambuka ngizoyishaya isiphi nayo uzoyishaya nayo uzoyishaya iwendi bese sibuka isikhathi simdlalise ngeke ngize ngiqede ngisho ukuqeda into engiyenzayo ngeke sawavula amehlo njengoba wavala amehlo ngeke sawavula ngithi mngani siyahamba sithatha ifoni sithatha imali sithatha wallet everything makukhona ikhadi iphini yabo ukubuka iphini yomuntu akudinga ukuthi ngize ngikubuka ishaya kanje ngibuka isandla sakho mase yaphezulu ekuqaleni u1 ekhoneni mase egcineni nje ekhoneni sengiyazi ukuthi vele u9 masiphinda khona futhi u9 mase yaphakathi nendawo u2nd row u5 mase yaphezulu u2 1995 yabo sengiyayazi iphini yakho lapha nithengelwa ama drinks sithengelwa ama drinks sengiyayazi iphini yakho wena uzoyitshela ukuthi ngeke baze bathatha ikhadi lami alithephi sihamba nalo alithephi sihamba nalo athi umngani uyibonela iphini mina ngibona ngithi 1952 athi asaka hayi so shisibhamu sakho sinendawo naso siza usala udubule ihlalo hayi uzosala naso siyahamba siyakumbathisa siyakucamelisa bye bye siyahamba siya requesta lapho uthola ukuthi sile eko morning side uyabona ukuthi lo muntu lo moya engaphapha manje sesendleleni mhlawumbe gcine kwazile ukusithola nje singafa manje ngahlakaza ngenhlamvu yabo ayibu ngivele ngimtshela uwende mnganami we hayi mase naye uvume wena hayi mase sengihluleka hayi mfisane ngithi mawiwi ziyakhala athi khala ama siren wiwi ngithi ziyakhala suka sesibangena umambaliza nowendi bayazi sigoqile manje masengayibona nje highest nowendi sengayishaya siya nje khona ukuthi angisabhemi kodwa sengayishaya ngathi aweka ama techniques engawazi awephini hawu yonke into esikhathini samanje uyadayisa ngithola ikhadi la petrol ngokudayisa
yonke into yadayisa esikhathini samanje. Anikaze nathi senimhlakazile umuntu mhlawumbe enahutshwa nayithwala ngabantu abangasakwazi ukuhlala ndawonye ngoba befuna. Yebo. Ugcina usumuva phela nala uphantela khona emphantweni vele uyazi uzothi uqhamuka umuntu athi nasa lesa sifebe umuva futhi nayi yale ngane leya. Uthi usamile uxake uthi awusamboni. Athi wena ngane uyakhumbula ngale kathi ngikuthathile wena seloje. Ngavuka ifoni yami singasekho wena ngane wena. Ye iloya awe wenda akekho. Ha Ngithi mina yebo kahle wena ongibukisise kahle wena. Ngahlancancane wena. Hey buti amcela ungiyeke ngiyasebenza. Athe bafethu bafethu lengane. Uzothi umuntu abantu efuna ngisho ukukushaya ugcina usubaleka uyongena endlini zama Nigeria. Ungena endlini what happened now? The clients outside. Oh they want their things. Bring back the phone. Yeah, way. Ayibo vele ubona bazokubunquma phela labantu lapha. Omunye uthothi uyadlula yena akakuboni wena uyambonza unazi isidumbu sami. Baningi sihlangana nabo sibabonza unazi isidumbu sami. Uthi wendi leti ikudumisa ngekhanda lento sokuyiphuzise ukhohla lo uthatha unobani. Awungazi ngisho ungazi ngisho ungavuka ngiphambi komnyango wakho ngeke uzuyitshela ukuthi mina ngimolo maki kanti kusayibina ngisakucashela. Yabona yanti yadumisana umuntu usuke imali eningi mhlawumbe yena ithola no shy heist emalini. Ngicanga unisebenza mina ngithatha nginisebenzise mina nisebenzile mina. Ngobani? Futhi anefuni imali. Ngabe siyakuzonda masingadigcilela igama lakho phansi ngoba singalirabhadayiza. Singakolopha ngalo phansi. Singenza amashasha. Singenze ibuwa plus wendi we. Uyakoroba egama lomuntu. Wendi. Shiya phela athi hayi ngishiyelelani uzothenga omunye. Ngithi wenda sambe. Nami ngiyamazi. Ngiyakubulala lokoroba ngegama lomuntu. Koroba. Ngabe koroba nje igama lakho. Malile leke nayithola mhlawumbe nje isambe enkulu nje lapha enasho khona hayi. Siwilile. Close to 7,000 8,000 siyayiphatha imali. Yeah. Ukuthi siyayibhema. Ngoba day mhlambe besibhema imali close to 1,000. Siyayibhema imali close to 1,000 a day. Umholo womuntu ohola ngenyanga thina suku uthi ehola thina suke sesiudle ngazi kangaka. Kodwa mawusibuka ubabuka bananda bosisi abanalutho kodwa indlela esiphatha ngayo imali asigqoka izinto ezibizayo asifuni ukujambisela ukuthi siyayiphatha imali sigqoka nje kuphela kahle ukuthi sibe sexy nje sibe bahle mawusibhayizela uthela ngokubuza siyasho ukuthi hey lo akasazi lo he will drink to know us uzophuza ukusazi lo akasazi kahle lo mhlapa akazazazwe ngathi ningakho ezidela ngobuso kanje ngithi asimthathe ngani ufuna i-threesome hayi i-threesome papa msuwedwa ungazi ukuthi awukazi uzushaye kwa-threesome leyo uqokile uright yonke into yini pho eshodayo uzobona after awazi nathi thathuba yazi kade ngikhuluma ku-Facebook wami abantu bayaphika bathi awayikho leyo nto ubani umuntu ongathenga iphara and abantu abaphika kakhulu abantu besifazana abantu besilisa nje bayithulele bayidimela ungathini kubo bayithetha umdlalo lesikhuluma ngawo hayibo into yangempela phela thina futhi enye into enza ukuthi abantu basithenge kakhulu ingaphansi lemali fanele ingaphansi lomuntu ongabhemi 2 yashisa kakhulu futhi ethi hlezi iqinile manje uzofika lapha hayi lapha kuhlezi kwamawololo ngala uzofika mnandi umuntu obhemayo angazi noma into esibhemayo noma yini kodwa the way mina umuntu ajabula ngayo kumina besides ukuthi ngize ngenza itayela nani sizolala nje soba u2 uzohamba usudivorciwe uyasala nje eyisimanga lesi thiwa ke kunabanye abantu onokuthola ukuthi bathwele bafike bezothenga abantu okuyibona abadayisayo beyobalalisa nenyoka noma beyobenza imkhuba ethize engajwayele ukuthi yenziwe ngabantu abanormal akekho umuntu oyakoza kuthiwa wehlelwe leso saga noma mhlawumbe akaze kuze kwakwehlela uthola umuntu ezokwenzela into ongayazi nangangathola umuntu ozilile umuntu ozilile usuwezokhipha isinyama sakhe sonke kwena sonke isinyama sakho sisala kuyo yabo mangabuze enyangeni yakhe yakutshela ukuthi njengoba ufanele umfazi before uqhubeke nempilo fanele ugeze ngalentelezi
kodwa lento lezileya kumele ulale nomuntu omthandayo fanele ulale noma nesifebe uzosithola emgaqweni ngisekuseni ngimile emgaqweni sime nje sulayini sibaningi manje laba badala kunami athi hey mina ngifunela usmall udriver nje uhamba ngetaxi ngeke ngisho ukuthi hambe lapha yo afike la ngithi ufuna wena small ngingene etaxini sihambe siyopaka somewhere la town hayi mase sekumele siqale ibhizinisi uguy into yamenza ukuthi ngimbamba ugqoka ijazi yeah manje I cannot do anything egqoka ijazi ngoba manje lo muntu ufuna yonke into futhi ufuna yonke into ufuna full house ukhohlwa nanokuthi ukhokhe malini ngithi uyakhokha 50 rand ngeke ngikwenze full service usile ufuna iwoman on top ngeke ayithole ayi ubhuti ke mase siqala ibhizinisi ethi khumula ijacket athi hayi khululeka wena aziye kuphela ngithi mina kanjani uthe ngalesikhathi sethu ayikhumula ijacket ufaka isipelete esimnyama ke la uthe ngoba umuntu wesilisa uthe ngalesikhathi ayikhumula ijacket wazama ukuphenduka athi kanje kanti sengimbonile ngithi ayibo athi yena hayi isipelete sasesontweni lesi ngithi kahle ayibo isipelete sasesontweni lesi nje usontapi ke wena ayibo usontapi ke wena nesidodo simnyama athi yena ayibo isipelete sasesontweni lesi ngithi isipelete sasesontweni azongenza isimo but ami ngimncane kangaka kushiya bengayibonanga leyo nto leyo suthi wonke la lesi sinyama sakho ufuna ukusikhiphela ngimcuza ukuthi nje ufuna usmall unesono hawu unesono uzuyayikhethela ukuthi mina ngifuna usmall ufuna ukuzokhiphela kumina lezi nyama zakho owafela umfazi wakho lo wakufelwa ngamgeza ufuna ukuzomshiya la kumina hayibo athi yena hayi small ayikho kanjalo lento ayikho leyo amanga nje la inkolelo ngithi ayikho leyo inkolelo zamasimba akusesisona ke futhi manje isipeleto sesisontweni uzolala nomuntu ezokhipha isinyama kuwena kufike mina engingena sinyama uhamba naso sonke ithini advice yakho kubantu abathenga umzimba abantu abathenga umzimba ngiyabacela nje guys first of all ngiyacela nje abantu abadayisa umzimba ncane ukubahlukumeza bengaye abayobahlukumeza ngithi uzoshaya iadvice abantu ababaphathe kahle ababaphathe nje kamnandi ngoba nathi sibaphatha kamnandi empedeni ingangibweni bantshontshele nini suke kuyibona futhi kwesinye isikhathi abenza lokho uma ngabe ungasafuna ungikhokhela sengazi ukuthi ngizobuya nemali ngenze njani ngihamba nefoni yakho yona ezokhipha imali yami kodwa ke egameni lezinyama zathi abashiya inyama umunye efike ezothatha isinyama ngiyacela nje guys ngicela abantu umuntu asinqabile ukuthi nize nizosupporta siyajabulela futhi support yenu esebenzisana kahle nabo but ngiyacela guys ningasibulali ngiyacela ngoba le nto kusuke kufana nokuthi umuntu umbulele phila it's cost ukugeza leso sinyama ngeke ngithathe inkukhu ngisigeze because usuke umsheni isinyama salomuntu okushonele lo muntu wakufela isinyama sakhe nesakhe isinyama hlangene la kumina yabo ngiyacela guys ukuthi sicabangelaneni akunankinga ukuthi uze kumina but try and fix your things first to be right then you can come to me ungeze kumina ngathi uzongenza ngibe right kanti uzongenza ngizokubulala yabo leyo nto izidakamizwa zisibulela isizwe ungathini kubazali ekuvikeleni izingane zabo ekutheni zingagcinele izidakamizweni yini okungamele bayenze umzali nje ngiyacela ukuthi aqaphele ingane yakhe ifisa iqala nje kuba nomngane ongekho ebangeni layo umngane nje ofana nawe mbali ayi phela mina leyo ngane ngingangaba na phone ngangaphatha mali esikoleni abazali mele bebaqaphela abangani kanjani because uthola ukuthi umzali usesikoleni usemsebenzini nje manje ingane isesikoleni iyiphi indlela angenza ngayo ukuvikela ingane yakhe ebantweni imbali abawuhlobo olufana nje nawe ngoba uyahlupha ngikubuka nje angihluphi ukubuyala umsamari abazali bengamele nje baqaphele bakwazi ukuthi bayala ingane zabo bazazise ngazo futhi idakamizwa bazazi ukuthi ingane yazi ukuthi khona ekuhambeni kwesikhathi la izohlangabezana khona nalempilo noma izoyibona impilo abantu abaphila lempilo ibisiyazi ngayo ibisikwazi ukuthi iunderstand ukuze ingafiki ibhayizi ngoba ifingayazi izohlangana nathi sina ilutheke ngoba yazi kodwa kuthiwa mina bengimiyalile ngamthethe mntanami la ngaphandle khona izidakamizwa kanje uyayithola usulingeka uyabona yonke usuyithola usuhlangabezana nalabantu abazokulutha benze kanje yabo izothi nomhlangana nathi ithi noma ngitshela ngamaphara ngiyawazi amaphara yabo ibisiyazi sihlakaniphile but vele ke lixoxa libhekile ke
noma kuthiwa usuke uhlakaniphe kanjani ngisho uRamaphosa nawe yaxopheka singamxhopha mawungakufika eduze kwakhe no uba icrush yakhe emhlabeni icrush yami hayibo hayi indaba ubuza unakho phela usubabaza uRamaphosa ngathi crush yakhe phela ngibabaza ama-pocket akhe ngibabaze hayibo ubabaza imali mangabasele emzini wakhe vale asekhohle nobuye ubuze bekuvula ukukubuza wona yazi ikhona nenye inkondlo ongaphinde usithi halamuzi ngayo ukhona nje mase ngaqala sibuyele emuva le nkondlo oqale ngayo ngathi ubukhuluma ngomuntu ophuzayo bengikhuluma ngalabo baba laba abahlukumeza abantu besifazane babo uma ngabe sebephuzile awuyichaze nje wenabi le nkondlo le ethi bamfake nawo wangena tshiyo utshwaleni ngithiwe ngikhuluma ngomuntu wesilisa usuke kade nithi nishada umbone indoda eright eqotho ekuphatha kahle but uthi mangabe sekuhamba isikhathi useyakushintshela useyambona usephuza uphuzo oludakayo useyakushaya usekubeka isandla just gender based violence guys nami ngayithola indoda etrapa nayo ngiyayazi kuhlungu leyo nto kushaya umuntu wesilisa othi uyamthanda kushaya umuntu omthandayo uyitshela ukuthi athi nje ngikushaya ngoba ngikuzonda kushaya ngoba ngiyakwakha ayibu uyangaka ngokungishaya leyo nkondlo yami ngangibhaliswe ngayivesana ngasuka nje nami ngayiqamba ngangikwi-relationship yesibhaxo ngangikwi-relationship shuthi izimo odlula kuzona uyibhale phansi nanezinto ezenzeka kubantu nje ngoba sikhona mangabe ngisuthi hayi inkondlo yami imudi yami umuzwa wami nje ukule mudi ngiyibhale inkondlo ngayo uma ngabe ngithi ngifuna ukubhala yize-ke ngikade ngagcina ukubhala ngoba phela bese ngibhizi-ke nokukorobha abantu sengizobuyela nje ukorobha abantu ngoba sinesono thina sesiyazi automatically ngesisangena izulu nidibana kanjani nowendi cha into ethiwa into efaka umuntu ezulwini iy'nqumo zakho zokugcina noJesu hayibo iy'nqumo nje zakho zokugcina uma ungathi nje usuze ukuthi sekuseduze ukuthi ngiyakwemukela njengenkosi nomsindisi uvala amehlo phakathi ezulwini hayi nami ngiyongenani siyaphakathi ngiyajuma nje ukufa ngoba usuwona abantu abaningi kangaka mhlawumbe kulithole ngisho lelo thuba lokusho njalo nidibana nowendi nijwayelana kanjani kwenza kanjani umqondo umawendiza phethe umawewe phethe accuse macala phethe accuse phethe kuhlangana la ku-excess emphantweni nami ngibone lo queen lo cisha afane nami yabo sayibona la ntombazane cisha ifane nami-ke yabo leyo hayi siphande naye angigcine kwazi ukuthi ngihlanganile naye nami sengiqale mfethu ukuphi la kubhenywa khona ngala hayi sedalthoni wenda usomathuba-ke wenda usomathuba abo nje wathi wambuza ikuphi la kubhenywa khona uyazi vele naye usezokusala usezokutshela nje hey ngithengele mfethu ngeke ungihambise yabo wena ngihlangane sifedalthoni vele ngithenge into okubhema ngimthengele sibheme sikwazi sazane kancane ngumbali mina nguwendi mina ngiphantela lapha ku-excess hayi mina ngiphantale ku-Mo Road but hayi athi yena ufuna singene emphantweni namhlanje soba uthi ngithi mina hayi kinking hawu first day ayagijima le ngane uyadlala uyakorobha hamba ngo-180 yabona la vele ngihambe nge-truck shaye sonke ispeed nje iwashi lize lokugala ngoba hayi ngazi ukuthi cha mina ngilibone lidlalayo lapha ngize ngisho ngithi hayi akuze phela mxolele mfethu athi hayi uzothenga okunye nje yabo mekwathi uzothenga okunye siya kukorobha suke vele uzovuka uphinde uyothenga okunye andingeke umbikele umfazi wakho ngeke vele uzomtshela uzothini uzokubuza ukuthi ilahleke ifoni kwenze njani hayibo iwash hayibo into ukuthi hayibo bekwenze njani hayi ngeke uzothi hawu yazi amaphara avela ashaya iwindi lapha emotweni avela athatha zonke izinto zami kanti bese sifikile wendi sazana-ke naye kanjalo eDalton naku-excess emphantweni sagcine sesiphanta ndawonye njengoba namanje sisaziwana futhi angeke siphinde siye kuzwana kumele nizwana ngento eright manje niyeke iy'dakamizwa kade ngimtshela kodwa wendi uyayithanda ngimbone ngiyeka athi accuse mfethu kahle kancane accuse mfethu impilo le mfethu life is too short ngithi life is too short ngcono ngokubuya hayibo ingane unayona yanginayo
uwena unayo unayo. Oh washo vele ukuthi unayo. Na umbuzo engicishe ngakhohle ukukubuza wona. Yini abanye abantu befaka abanye abantu ewungeni? Suke siyini izathu sabo ngicabanga kwakho? Sometimes mangabe umuntu efaka umuntu ewungeni usuke kuumuntu othola ukuthi unomona ngaye. Mhlawumbe uyangibona njengami mina uAyanda ngase ngimtshelile about the future yami. Engibona futhi nayo ukuthi ngiright yabo leyo nto. Engibona omunye usothi uyabona uphathe imali. Uma ufika kumina uphethe ifone enhle unemali yabo leyo nto uthi mfethu ucongishela ama red enkantini ngizokufakela iwungu ukuze ugcine usushawa iArosta bese uyayithenga nawe bese sibhema nawe. Mina ngeke ngisayithenga sengizobhenisa wena ngithi yabo. Sengikubulele sengidicelele phansi. Futhi kuyingozi abazali ukuthi benike izingane imali eningi ezikoleni ngoba izogcina zizisulu kuyilezi ezibhema. Exactly. Ngoba uzogcina yabona umuntu efuna ungeke. Plus manje ingane nisebhema enkantini. Yo bafethu. Inkantini abafethu isifana nedash yedamu lewunga. Idamu lewunga lenziwa ngenkantini. Nokuthatha inkantina kumuntu ungayazi. Ufika uthi congishayisa amabi olazi idamu uzokunika vele. Uzoyibhema. Kanti it's not what you think it is. Ngempela it's not safe. Awusivalele enkondlo sizwe. Sithando sami ake ngithathe lethuba ke ngisike lijikayo ke ngihambe nayo ke ngithi nje uDangerous Chick the Poet imbongo engadumile. Sithando sami olwakho uthando mina lingenza ngibe high ingakho lenkondlo ngihaya. Sithando bengicela ubambe isandla sami ke sigibelele inqola yothando ke sithanda nesengathi sidlisana intando singabanaka abakhulumayo ngoba phela vele bawuhleli bekhuluma njengoba sengishilo ngathi nama ngizenze ngenze olwakho uthando ingakho lenkondlo ngihaya. Baye bathi love is about consistency. That's why I write constantly because I want to express this feeling to you. Sithando sami phela mina mangithi ngiyakuthanda ngiqhuba intola ngiyusangiqhuba uthando ngiyami emhlophe inhliziyo ingakho ngizothola kuthando lungivala amehlo. Olakho nyukalazela vala amehlo ngangabona noma sengiphaphalaza kepha ngizambele lokuphalaza kwanhla ngazimuka nomoya. Mina ngikhohlwe iyalo zabazali ke ngilibangise kanhliziyo ngisese ngikhohlwe nawe uyise ekhaya noma bebe ngitshela bethi umvudlazi yonqanda phambili kepha mina bengithi lesengoyizekela amagoba bechubana noma ngazi ukuthi ayizekeki uDangerous Chick the Poet imbongo engadumile sithando sami. Usithola nini isikhathi sokubhala ngoba ngathi ekhaya uphuma umncane? Nasekhaya bengibhala. Uthe unangaka iminyaka manje? Na 20. 20. Uneminyaka emingakho emgaqweni? Mgaqweni ufike ngo2019. 2019 ufika izolo 1920 2020. Kodwa ungathi ufunga ukuthi ade ngafika. Ngenxa weni. Wafikele ezandleni ezimhlophe kawenzi. Mfethu ngathi ngifika nje ngasheshe ngazwana nje nomngani wami nje. Nezinye zezinja. Wafica ezinye zezinja. Izonja nje mfethu zavele zahephena, zavele nje yabo. Ukufica abangani abanjengowena emgaqweni kungaba ingozi engakanani komunye umuntu osanda ngena ezidakamizweni. Ungathi uma ufika lapho ufikela ngibale ethi umbale ngeke mfowethu. Ngicela ubuyele ekhaya hamba uyolungisa izinkinga zakini hlukana ukufica abangani abanjengowendi nawe kungaba namngozi ibune emgaqweni komunye umuntu wesifazane. Sokufaka sikhiphe ngale eThekwini yabo leyo sokorobhisa yabo sokwenzisa amashasha yabo kuyingozi kakhulu ngempela kuyosiza abantu nje abeza la emgaqweni siyacela baphindele makuba sibafuna uma fika izolo la ngoba siyabafikisa asibafuna uma fika izolo la emgaqweni sibafuna right sama blamana siwafuna amaponi ninga amablamana kungaba namngozi iboni kuyingozi ngempela ngoba umuntu ofika la edrobheni khona umunye uthola ukuthi njengoba esuke ekhaya uthothi usayiqalela idakamizwa kodwa ayikangena hle ekazini eze la edrobheni mayifika la edrobheni uthola ukuthi akazile ngenhloso yokuzohlala impilo yakhe yonke noma isikhathi eside uze nje ngale ukuthi ngaleso sikhathi ngoba esanenkinga ekhaya mayifica mina mangifika mina ufike uphuca ifoni yakho seyidayisa so idayisa iblamane ngeke nje izihlala usuku lonke long term so shaya short term ayikho safe la emgaqweni yabona semgaqweni yabo leyo isipova sakho siyahamba ngizokoropa nje wena kuqala bese ngiyakuthatha siyokoropa abanye ngizokoropa nje vele uzofika abanye zobe ngasena hleziyo uzogcina sefika la emgaqweni uzobe ngiyasakwazi ukuthi ahambe yabo leyo nto abanye abantu bagcina sebeba namahloni ukuthi avele iappearance yakhe phakathi kwabantu abamaziyo akhule nabo
yabo leyo nto kuba amahloni kuyena uba ashamed ukuthi eish ngahamba nginje sengibuya nginje instead of ukuthi ngibuye ngingcono kunalokho ngihamba ngikona yabo leyo nto so akukho right ngcono nje ungeze nanokuthi ungaqali ukugibela uze right ngoba sinilindele hey inzima indaba yasemgaqweni nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi labo le nto memeza ngathi uyakhalela uthi igulaja malichithekile awu nina bakambhudu bomvu uma usubuke wezwafika la kusho ukuthi sidla amaningi esakeni bafowethu uhlelo lumayelana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi nezinto ezenziwa emgaqweni na umbuzo bese ngithi ngikubuza wona ngalezi zinto eniziphathayo ezicontsiswayo kuthiwa zikhona nasemaklabini lapho khona kuzofika umuntu njengoba ku December nje uthothi ubonasile plus amabonus siready amabonus ayeza wena angisholo nini ukugila imkhuba ngisho ukuthi ukhona umuntu ozothola intombi eklabini bese imcontsisela 2 drop aphapha mangasekho wallet kungekho makhadi ngekho uzoba thwana kwazi ukuthi umuntu kumbuza nimhypnotize nimbuzelela ukuthi ithini iphina isho ungabaqwashisa uthini labo bantu labo bengamele beyiqaphele kanjani emaklabini lapho kujatshulwa khona boshaka namablamana afana nayo abantu nje umuntu osifazana uhlala naye ngiyacela mangabe ngizohlala nawe isiphuzo sakho ngaso sonke isikhathi mekuhlezi usiqaphile ama moves akho wenzayo phela khona umunye umuntu othothi uya lapha eaccounteni sihleli la etafuleni siyaphuza ashiye nje iclass yakhe kanje but mina ngokwami I will advise ukuthi ngempela umuntu azama ukuthi akade isiphuzo sakhe ngoba hayi isiphuzweni ziyabuya 2 drops ziyabuya sikubona kusasa usungibona sengithe lo awazi nanokuthi mina ngithi waza la ubeke la uphinde sibuphinde futhi mawusangene unless my selight ukuthi ngeke izolo ngihambe nentombazana ngeke ngiyakhumbula impela ngihambe nentombazana uzokhumbula ukuthi uhambe nentombazana ukuthi yipi hayi nina niyakwazi ni ngoba nje nibhema manje emgaqweni ukuthi nihambe leyongena mhlawumbe eklabini vele bahlezi bekhona oshaka emaklabini ukuze umuntu ezothi mase ehamba nawe avuke sekhala noma senginiphi ibusiness siyakwazi ungena emaklabini siyakwazi ungena emaklabini yazi thina ungasibuka umuntu angasibuka nje undermine mama mase sesithe into siyayenza we can try by all means ukuyenza iattire ogqoka siyayisetha sibe nje ogele ngathi asibhemi plus vele sinowendi mase sesizethile ngathi asibhemi ngathi asibhemi uvela ubona ukuthi ubona osmola ababili kanti labo smola kade mgadagada sithi hello sihlalele soba vele sihlala soba uthi sithenga 1 savana ngeke kuphele u5 minutes noma singayiqeda uqala isavana esibili ngesiqede ngeke uzosukuma athi ngicela ukunithengela uzani sohlala lana ayibona hlala nodwa bafethi sithi ayibo kanti ngifuna kuhlale nobani athi wendawo kahle mngana sami usebonele datafule edekiwe kuwendi ngithi awufethu usifika nje ngathi awukahle wena imali ayifika kade ifikile seziyakhala ugcola ngeghost wena wendani indaba wena ngcono mina ngibuye ngimuthi kumehlisa kancane kodwa nami mase kungisukile kuyangisuka hayi nami mase kungisukile kuyangisuka nje mase sesilishayile nje salifakele yaphambili ayisahleli akukhuzwana hayi akukhuzwana no mfethu sibongela ukuthi uzoba ingxenye yabantu abaqwashisa ngezidakamizwa la kwi-MPTV1 siqwashisa ngezidakamizwa la sifuna abantu beqaphele sifuna umuntu ethe iqala into azazi ukuthi yini ayifaka kuyo njengoba usho ukuthi wabhekiswa idamu sathana bangangeni nje abantu demon lento it can rule you to do something ongafuni yenza nami ngangacabanga ukuthi ngiyobe ngibe prostitute nami ngangacabanga ukuthi ngaze ngenze izinto ezingaka ngangayitshela ukuthi mina sengakwazi ukwenza izinto ezingaka yabo leyo it's very dangerous idemon usathane unga ngathini sidakamizwe sidinga nje ukhishwa ngokukhulekelwa nje sidinga nje inkonzo enkulu nje yentaba nje ukuthi sihambe siyokhulekelwa ukwakhuluma ukuthi kwacishwa ayibulala wanakho uthinte lentaba uthi kwacishwa ayiphosa kwakade se kukuphi kunini kwenze njani ngalesikhathi la ngisanda khona ngisanda kuqala uunga
sengasahlala ekhaya nasekhaya ngale kathi ngiqala ukuratio malume ngazama futhi ukuyibulala. But I realized ukuthi shuthi njengoba ngilokhu ngivuka shuthi God has planned me something. Wawuphuzela nje? Ngangiphuze overdose amaphilisi ngabedlisa ngoparaffin. Yeah. So uNkulunkulu ngabona something shuthi usangiplanele something angilinde kancane. Nakusekwenzela lezi igama shuthi bengiplanele lento. Ukuhlangana noWendy. Hayi mhlambe ukubekela uWendy. Hayi ngeke. Kubonakala ngathi uWendy into eyisimanga okwadibana nayo empilweni yakho nje lokwazayo. Hayi ngikaze neze bontombazane kanje. Hayi. Awukazi uyibona. Uhleze sheshe. Hleze pheshezela uWendy. Amehla kahlezi all over ewash ngisho into ongayiboni encane athi buka lapha ngaphansi kwalela tafula. Yini? Athi buka lapha khona iplug ngaphansi kwalela tafula buka lapha echarging khona. Amafoni athi let's try and get it. Abehle ngithi uhlekani into ehlekisayo. Athi musukenze ngathi awuyifuni. Thathansala. Iyobanzima indaba yokukhiphana nezidakamizweni noWendy nobabili. Ngeke. Ngiyafisa kodwa ukuzama. Hayi ngeke. Singaphuma umngane nami siyafuna ukuphuma naye kasathani. Kasathani ngiyambona siyazenzisa kasathani. Usekorobhekile. Hayi right man. Yabona nathi kulonyaka mina kulonyaka leyo uzoqala kade ngimtshela mina ngiyakushiya mngane nami. Yakushiya nje mfethu kulonyaka nje ozoqala. I want to start a new life. Kuyothi kuthiwa happy new year nje imoto omgqomo ithatha udoti nami impilo yami endala ihamba nalo udoti. Kulekani guys sengira angisho ukuthi ngiyobe sengizenza ngcono kunani. Cha ngizenze ngcono kunani nani mase kufikile kunina noyeka mina sengi right guys. Yeah obuya lapha mosu right ku MPTV1. I've had enough. Ngiyobuya we. Ngiyobe sengibaba la. No hayi sibonge kakhulu nina bendlodlo noPhapha ekhanda njengoba bengishilo ukuthi hayi sesincenga siyacela ucindele subscribe button ucindezele nebell ukucindezela kwakho ibell kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi makukhona esinye isiqephu esisiposayo izoganqeza ocingweni lakho uzothi mawungena phakathi bese kusitholela isiqephu sangalolu suku uhlelo lumalungana ngqo nokuqwashisa abantu ngazo zonke indlela abangaqwasha ngazo njengobuzo ukuthi ingane okuyiyona ephatha imali eningi isengcupheni ukuthi laba ababhemayo beyifake ukuze bezoba nendlela yokubhema kalula ngaphandle kontshontsha ziningi izinto ongagcina amafoni abizayo siyacela unyekeni usiphathisele ingane amafoni abizayo niyasilinga yabona amafoni lawa no 4 camera 5 cameras siyababonga kanti laba baphatha opopopo niyabuka nje endluni kodwa ispova masikhuluma check it out. Amafoni abizayo siyacela guys ingane nje ngoba niyasilinga nenkunzi siyakwazi thina abantu esibhema ikho singakwazi ukuyenza inkunzi asiyakwazi ukuyenza ikho esingayini mabe sifuna ukubhema siyakwenza awukazi uqhakeza house breaking ngayenza yabo mina just besama samantombazane yabo nje angekho emthethweni yabo ngathi sabafana corrupt lambe ngibuye ngihambe nabo abafethu lapha emgaqweni mase ngibona kusaphante ukuthi ngimile lapha kuMoro bayadlula ezintathu ngithi hayi bafethu smash si wayibo uyaphi wena ngithi hayi kahleni nawe kusiyona wakho lo muzi ugqekeza siyahamba siyabanga sofika singene kukhale ialarm bese siyaphuma bese uyafika ama security azothi ehamba bese kuyimasingene besenzela ukuthi kukhalele la alarm ay mbali phuma kulento le awukuyoba umama nje manje uhamba uyoba umuntu ngoba unyaka uzoqala nje ukhuleka ngempela makuhlukanisa unyaka ukhuleka ukuthi konke okudlule kusale nalonyaka uqala impilo kabusha musubuko uzafika la shuthi sidla amaningi esakeni igama lami uProfessor ngoMkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho sohlangothini la kaMandlakazi yithi labo kaMandlakazi konjonke ekhetha nkomo kanti uphuma Nongoma futhi yazi ngiyaluzwa kodwa ulimi lakho ukuthi ngathi niwela uthukela Blamani amagama akhona ngapha singaka ukoropa hayi sabaka Nongoma thina uthe kuphi noNongoma konjoko mangathi ubheka ngojuba ngakobhinoni le uyazi kwaCiyana ngiyakwazi ukuthi angathi yasazi isikole singakhona lapho ekuthiwa isojuyisa
isojisa ngiyayazi. Hey. Mina bengifunde Banzana Hey. naseThokoze. Umkhaya ngempela. Nomkhaya Umkhulu wami nje wasebukhosini kaZulu. kwaZulu. I'm a princess. Hey. Siya nje ukuthi hey le princess engeka. Ihamba ikoroba abantu. Hey. No, hayi kuzomela ululama uhambe ubuyele ekhaya ungahambi ucorrupt ingane emakhaya lapha. Sure. Sikhale kwanele manje salukwazi sama. Hey.